namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngehlobo endiyala mosaqoka imbadiyada amangaqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi unendoda nomfana wakwaButhelezi leko mondla ukuthiwa uThulasizwe. Thulasizwe ngathi ngakhuluma ngayo idada uNdunankulu. uNdunankulu Yes. idada elifike ladutha edamini esizibeni sakwaZulu. Sengikhulume kwaze kwakathathu okwesine namhlanje. Khuluma into eyodwa. Ngithi inkosi yaphathwa. Inkosi ayiphathi. Isilo njalo namhlanje sethu unondlombani uhamba emhlabeni esenayo umkhadlo wakhe. In life is also you need a person or people who will fear nothing to lose to tell you the truth. If you don't have those people, then you are dead alive. Kufuneka nabantu esingabaziyo amakhehla amadala ingwevu esezawubona umhlaba. Who will fear nothing to lose, even it means it cost them their own life ukuze batshene isilo sethu. No. Umzukulu enyanga izizwe inkosi yethu ekhona njengamanje indlela yomithi yamakhosi ukuthi lokhu kuyikho lokhu akusikho. Akwazi ukuba khona uNdunankulu wakithi nangasathu singa kube khona uNdunankulu kaZulu umfana wakwaButhelezi waba shabashekisa zepolitiki ongoye usuka lapho ongena ebishopini hamba qoqe audience ehlanganisa istokfela waleko umuntu womuntu akena wakwaphinda ngene nhlobo akahlobe nakuhlobene kufani ibongo nje uyayisisa nje yonke into uyayikhanda ngemali yonke into uyayikhanda ngepropaganda yonke into uyayikhanda ngeforce nefear yokuthi khona abantu abazofa uma bephikisana nayo. Namhlanje ngikhuluma nje ngenxa yomfana lokuthiwa uThulasizwe Buthelezi. Umkhadlo waseZululand wagcina ukuphila usekhona umama kaBakhoza Msibi. Hawu uNkulunkulu asephambe ngishembe. Kuyadabukisa ukuthi asikaze sibone into ebuhlungu kangaka. Umkhadlo waseZululand uphile umama kaBakhoza Msibi wayezimangaliso ehambe egogoli present kubantu abasebenza abangakwazi ukududula ukuthi nazi inhlelo zaseZululand basho ikhalazo zabo ahamba eThekwini abuya ezweni ayengawahamba breakfast of 5 million njengoThulasizwe Buthelezi oyahamba breakfast of 5 million la koBeverly Hills ehamba edlimali yomkhalo waseZululand. Mayifuna ukuyingcoma ukuthi yazi namhlanje ngisizwa nje ngqenyelwe ngiyingcoma ukuthi uNdunankulu kaZulu kusayinwe to a consultant Mafisha Tombela bese kusayinwa 7 million yo celebrate. Hayi lapha ukuthi usethathe ngisho abantwana baseNdunankulu abanye abebekade beqondile wabagamisela ngaso wabagamisela ngemali ukuphelile. So we can't have abantu abafana no PDT in this country or Puff Daddy base America. And I want to declare it officially that uNdunankulu kaZulu njengamanje wasebenzisa isikhundla wasilwela walwa ngayo yonke indlela ukusithola leso uNdunankulu kaZulu nenhloso yokuthi sibe yihawu lokumvikela ekubusheni kwakhe.
unamacala lo muntu. Lo muntu akalungile. Kodwa abantu bakhulisekile. Lo muntu uyadlwengula, lo muntu ulala nabantu emsebenzini ukuze bathole umsebenzi, lo muntu istaff isasafanisha, lo muntu ubulala umkhandlu waseZululand wafa waphela nya. Akho ngisho ithisho ukushidaba, akukho lutho emkhandlu waseZululand. Emveni kwalokho walwela iposition yokuba uMEC ka economic development la wakhokha la kwaZulu-Natal ukuthi agade amakhosi agade imkhandlu ukuze avikele amanyala ekade enziwa inkatha kweminye imkhandlu ngalesikhathi kanti ikhankasela ukuthi iphathe isifundazwe saKwaZulu-Natal. Amahlazo njengamanje yena kuThulasizwe namya usewukhokha. Buka ke manje ishaya khona kick kuqi iyagijima idada Leo Mesed yamapali lehead kanti shawa yini ushaya khona kick uyahedela ufaka administration udlala ngomkhonyovu lapha nompoyo yango uthi akazophatha itoilet elingashaya uthuvi bodwa laba basemkhanya kude. Yini lento yenzayo uThulasizwe emvula ufaka administration ngoba ufuna ukuzombuza amakaga akho uyabona ukuthi lishaye ukuthi akuzombeswa. Ungamanyala Thulasizwe, ungamanyala awufanele ukuba uNdunankulu kaZulu. Ngithi mina ngaphambi kokuthi sukume sukuZulu noma ngabe ungabathenga bonke noma ngabe ungenzani phambi komuntu uzwelana Thulasizwe oqala futhi umbulale yimi okhuluma njengamanje sengishiya uNgizwe mina umlando kaMchunu uzokusendela ama location nama numbers akho 2 ukusendela ama location anendaba mina nindaba leqiniso nokuthi uZulu wethu uma ngena amadoda njengamanje kunemfekezo zamadoda ahambe khohlala amabhlokwe ibhande lefasiwe ngendlela yokugwala benu nengamadoda angamagwala uZulu uphethe imfeketho uZulu nesithunzi samahara njengamanje awona madoda inkosi iyaphathwa inkosi ayiphathi njengamanje isilo sethu sisenkingeni. Ubani ongavumela ukuthi kube no driver ofana noThulasizwe Buthelezi driving seat ngoba uNdunankulu kahle hle ngokusiko zoso ungaphezulu kwesiko ngoba uyena omkhombandlela uhamba wayeGoli lapho uPanyanzo Lusufi. uPanyanzo Lusufi is one of the greatest leaders of this country. Wakwazi ukusupporta ukuthi umkhosi weLembe wezeke eGoli kwalanda abantu eZimbabwe kwalanda abantu eZambia kwalanda abantu eBotswana kwalanda abantu yonke indawo bethi kuzocelebratewa a monarch of the Zulu kingdom. Wenza Thulasizwe wathi I is not political score. Wathatha isilo wasidrayiva phansi sabe simama Khama station uyamajina ukuthi isilo eKhama station ukuthi kunjani isilo sabe sifuna amagaraji isimo hamba indicator ujikwa emahotela lelo hlazo